Is your partner light skin or dark skin? Umuntu wakho umhlophe or umnyama? U-dark, okay. And nina, how long nithandana? It's been 5 years. 5 years, okay. Niney'ngane? Uh-uh, sinangane. Okay. Ugcine nini ubona umuntu wakho? Ngimtshela mhlawumbe ekuseni. Uhlala naye? Yeah. Oh, okay. Ukhona manje? Eh, ngina ngihleli naye la. Oh, okay. Igama la muntu wakho bani? UThenkosi. Oh, okay. Amuzwa ngithi? Hayi, ngizwa kahle. Uhlele naye manje. Mama. Hello, ngikhona bani? Hayi, ngivele ngabona ukhuluma nami uLucky. Hayi, uLucky wakuphi manje, because mina ngihleli nomuntu wami la, uThenkosi. Mara niyazenza into enizenzayo. Yimi uLucky, mfethu. ULucky wakuphi, ubaba? Nami ngifuna ukumazi. Ya, mtshele lo muntu onaye ukuthi uLucky wasemndeni, khona azokwazi ukumazi lo muntu lo, bavele uyangazi. Singafika emndeni. Hayi, angimazi mina, baby. Kunomunye u-baby futhi khona lapha. Uye yakhona umitsa baby. Hayi, futhi wena, maybe wrong number. Oh, njengoba unyamalele kanje singabonani, kanti nomunye umuntu futhi lapha endlini futhi. Njengoba sowungiphika futhi manje. Ubaba, nami uyangicaya ukuthi sifika nini emndeni manje, ngoba sihlezi la endlini. Ya, mina elakhi i-side awuthiyama, ngingeni, angikhulumi nawe futhi kumanje ngikhuluma nomuntu engaziyo ukuthi umuntu wami mina. So wena naye ukuthi what's going on bana manje, angazi ukuthi unomuntu la khona. Ngiyongiphekelayo. Uyakuphekela? Oh, sho ukuthi unesithembu yena, unesithembu nami makeze kimi uyangiphekela nami. Ah, nini? Sho ukuthi isithembu sakhe mos. Ngihlezi nami la. Hayi ke, hayi, ngiyayibonga ke indaba. Mina nami vele bengifuna ukwazi ngawe, benginaye emalangeni unginyamalalele, so bengifuna ukwazi ukuthi ukuphi sonke lesikhathi. Nako ke kuyacaca manje ukuthi unomunye umuntu sonke isikhathi, ukuthi bangekho kimi nomunye umuntu, bangekho kulo muntu kimi, angithi.